Akusekho unye. Futhi nje kusasa. Mazithi past 12. Ebusuku. Siyangena ke emagetsibani siyocela indlela enhle. Ngiyacela ke ukuthi abanezinsiza kuphila njengezifudo ze-asthma, amapilisi amathambo, amapilisi nje ayadliwa abantu ukuze baphile. Kuthi namhlanje awaphethe angasali ngephutha. Esicela ke oshembe ukuthi balishanele indlela esibe sihamba, singahlatshwa ameva, singahlatshwa amabhodlela, singahlatshwa amatshe. Manje abanye bathi sifake icathulo masifake amabhandisha. Angazi noma ibhandisha isicathulo. Kodwa ke mina ngicabanga ukuthi ungcono ukubhandisha ingceba lingabikho. Ungabe wena usubhandisha ingceba ngoba phela awuyukufika la siya khona. Uba inhliziyo ubithanda kodwa wena akusafika ukubhandishe ingceba. Kufanele nisuke la senibhandishile. Bese ke nohlonipha ke umhlangano kaNkulunkulu.